Nkabza kithi sanibona. Ngithi mina kule genge le safika emculweni. Engenawo ama brand amakhulu mhlawumbe njengomthandeni okhuzana. Yabona ku TikTok la ko social media uma ngabe kakhulukazi njengalesiphithiphithi uma beke labantu besifazane bathi asithandi le nto leyo isho. Asilithandi lesaydo kulona. Mfowethu Xolisa. Bangena ibrand Xolisa. Ngoba uma une brand kungcono. Ibrand may une brand enkulu lokho vele mhlambi ngeke kwenza umehluko. Uxolisa ngoba abantu vele bakhona abakuthanda baningi kwabona noma ngathi wakhona umuntu ose decide ukuthi akasakuthandi uyogcina confused ngoba ningathi nihleli uthi uhleli nomuntu odakamthandi umthandeni aqhamuka ukumthandeni lapho esha kancane isiburukethi sithi besukume bonke lapho usale wedwa asidlule lapho kodwa le genge eculayo mhlawumbe nginendaba nama influencer kakhulu but uma umculi mabeze bethi labafazi asikuthandi baze baqonda Xolisa mfuthu Xolisa abantu besifazane ingane zakwethu bayaseseka kakhulu lemculini baseseka kakhulu uyazi why bona abanawo lento yabo uqhawelami thina amadoda sibuye sibe nalento yoqhawelami manje leyo nto leyo